ubani lapho uMthizo Bhengu ubhalile egruphini laphana ezinqwele. Ngiyacabanga ufake isithombe saKhuzani, ngiyacabanga angikho sure ukuthi uli-Blue Nation noma cha. If ili-Blue Nation inkinga ayikho. Ubhale ipost lapha ithi izinto ezingadala izimpi emculweni kumele sizikhuze zisanokunqoba lento yo-live abathuka abaculi. Okay, bafika izolo labaculi obafake kule list ukhulumile yini? Ukhulumile yini nabo for ukusebenzisa amagama abo? Uyabazi yini ukuthi bayakuthanda ukuqhathanisa? Ngikwenzela isibonelo, uSaliwe ama-competition akawathandi style, kodwa nanti igama lakhe ulifakile lana, uzipromothe ngayo. I-wrong lento, iyeke mafika izolo. Bekumele uphoste awakho ama-monthly listeners, ubonge, ukhohlwe abanye abaculi. Shuthi-ke i-list-ke iyona-ke le ayishoyo umfowethu lo. Mafika izolo bethi laphana-ke 1.7 million monthly listeners, road to 2 million ku-Spotify. Ingoma ithi 8 million streams ngonyoko. So laphana-ke ku-YouTube ingoma iyoshaya 11 million, ina 10.6 million ama-views, 139,000 ama-subscribers. Ayihlale ku-repeat, iyahubha welokhunja. I-list la engingakusho nje kokuqala, ubani? uMthizo Bhengu, ayenziwanga uMafika izolo. Kunala ma-group agcwele laphana ku-Facebook, ama-group izinqwele zabathandi, oMaskandi Promotion, Maskandi Trends, uMhlaziyi, maningi lawo ma-group lawo, iwona enza lama list. Into eyenzakalayo, abaculi bafike bethathe leyo nto leyo bayiphoste, right? Ukuphosta-ke kwabo kanjena-ke ngiyazi khona ukuthi mhlawumbe bona bathi bakhuluma i-competition, kodwa akuyona into etheni kangaka. Into eyenzakalayo, abafowethu laba phela ungakhohlwa, izinto ey'ningi bayathanda ukuthi zibe ne-competition, bephushe leyo agenda abayiphushayo. I-agenda-ke abayiphushayo-ke enginenkinga yayo ikaMafika izolo. uMafika izolo esikhundleni sokuthi umsebenzi wakho uphusheke ngendlela, sekuzosetshenziswa uMafika izolo ukuqhuba ama-agenda ezimpi zamaskandi ey'ndala. Lokho engingakuveza kwamanyana amavidiyo phambilini, maybe 3 days ago ngikhulumile lokho. Inkinga yami-ke sekuyileyo, i-achievement kaMafika izolo sekuzoba isidikiselo okuzovalwa ngayo ugalazi ukuze kuzogcwaliselwa abanye abaculi, ikakhulukazi abaculi abanjengoKhuzani. Into abantu okumele bayazi ile, entweni lapho uKhuzani angekho khona uyohleli kunento abazoyisho ngayo uKhuzani. Ngakusho lokho, uKhuzani abalandeli abaningi nabangamsapoti, yonke into bayikala ngayo uKhuzani. Mhlawumbe nabantu abakunaki lokho. Uma uthi uyabheka lapha uKhuzani ku-YouTube abakhulumi ngawo kakhulu, bamgxeka kuwo, wabuya uKhuzani egemini wakhuphuka naye, abasayikhulumi. Nawa ama-monthly audience kaKhuzani 531K, ama-subscribers 267K. Akekho okukhulumayo lokho. Ukuthi ngifuna ukunikhombisa ukuthi akusikhona ukuthi kanjani, ingoba bafuna lento lapho uKhuzani angatholakali khona. Mawuthi uyabheka la kuMafika izolo, i-monthly audience is more than 2.5 million, only 140K ama-subscribers, abantu abalalela umculo wakhe. So surely uma bemfaka uKhuzani kuma-top 10 ala ama-monthly audience, they know ukuthi uzovela kwi-list le abangafuna vele kuyo. So they rather go and baya into enjengo-Spotify. Ku-Spotify-ke angifuni ukukhuluma kakhulu, angifuni ukuchaza kakhulu. Ku-Spotify impi yakhona iliwe, ama-Blue Nation, abantu abaseqhulwini ekukhulumeni umaskandi ko-TikTok nako-Facebook. Ikhulunywa lento le ko-YouTube sihleli siwenza amavidiyo ukuthi mfowethu khuphulani amasokisi, fakani umfutho ngempela, kodwa bekunhlanga zimuka nomoya. Angeke basole kakhulu mhlawumbe abantu abaveza ama-list uma bekhuluma mhlawumbe bezama ukuveza kaBukhuzani, angeke nibasole. Rather i-focus kumele ibuye ibe kubantu, kube ibona umsebenzi wabo ukuthi njengoba abanye be-stream umsebenzi kaKhuzani, njengoba abanye bekhona laphana usuku nosuku ekudlaleni umsebenzi kaKhuzani, abanye bakuphi
abanye bavela kuphi, abanye why bengasindi iy'creenshot. Kunamagruphu bahlale bekhuluma ku-TikTok, hlale babone abafowethu baningi, Insizwa kaMkhwanazi, obani bani, uStormza, oKhuzwayo, nabantu abaningi abalaphana abahlale befakaza ngezinto eziwumsebenzi kaKhuzani. Niyanenze njani nina? Niyanishaya indiva nabanye abaningi cause aninayo lento yokubekezela ukuthi niwusebenzele ngendlela eyanele umsebenzi kaKhuzani. So uma sekuvela into ey'kanje oMafikizolo bezenzela ama-record, as much as uMafikizolo ezenzela yena leyo nto leyo, yes izosetshenziswa ukucasula nina. Yilokho engangikusho ukuthi vele uMafikizolo usezoba nebhadla ukuthi kusetshenziswe yena ukuthi kuliwe izimpi zakhe, kungasa-enjoywa ithalente lakhe uMafikizolo nengoma yakhe ukuthi idle abantu. Njengobani ongashawa 1.7 million ama-monthlies nasekumaskandi kwagcina ngo-1.2 ku-SK? Akekho omunye osewakwenza, akekho. Bagijima ngo-900, 800K, 700K, bagijima lapho nje abadluli. Kodwa leyo ceiling leyo wavele wayibreak-a kalula uMafikizolo, okuyiyona nto ngabe i-focus esikuyona. Kodwa manje siyithola kungamaphosta kanje into ekanje ukuthi uKhuzani ama-list. uKhuzani ulapho akhona, abalandeli uma bebona ukuthi uma be-stream-a begcina la babona futhi kufanele, akukho okuzoshintsha. Enye nenye into angeke nenze lutho ngayo, akukho noku-control unless nina nabanye niyakhuthala nami, ngikhuluma izinto ey'thize, nifaka abantu umoya, niyabaphusha, kuba nokuy'misela okuthize, then kuzoba noshintsho. Kodwa ngibuhlungu lento isiyaqala yenzeka, indlela uMafikizolo okumele ngabe i-attention ikuyena ayisenzeki. Asiyiyekeni mfethu, la ma-post vele azoqhubeka abe khona.